Ngizothanda ukuthi ngikubingelele ngiphinde futhi ngikwamukele khona la kuZimi Live. Sengiphinde ngabuya ke futhi nezomkhokha. Before nje ngihlale kodabeni mbukeli, ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Namhlanje nguphathele kama-teaser omkhokha, izinto nje okumele kuyilindele lapha kumkhokha kuloke leli week esikulona. Ngizoqala ngendaba ethinta uNomkhosi. Baveza ukuthi ke uNomkhosi kuzoba nzima ukuthi ke amukele ukuthi ke ukhulekani akasekho ke emhlabeni. AbakwaMthembu bazozeke bethumela omama bebandla ukuthi ke behambe beyokhuluma naye uNomkhosi mayelana nokuthi ukhulekani akasekho and futhi ke kumele amukele. Kodwa kuNomkhosi ngeke ezeyizwe kahle leyo, uzobeke sebaphoxa. Nobaba wakhe uNomkhosi uMdluli uzozama ukuthi ke khulume nendodakazi yakhe uNomkhosi mayelana nokudlula ke kwakhe lapha ukhulekani. Baphinde baveza ukuthi ke uNomkhosi uzoqhubeka nenhlelo zakhe zokubheka umyeni wakhe. Babeke sebeveza ukuthi ke khona ke into ezotholakala njengoba ke kuzobe kubhekwa yena ukhulekani. Okunye futhi abaphinde bakuveza baveza ukuthi ke uNomkhosi uzokwenza ngokusemandleni ukuthi ke vikele and futhi ke qhubeke nebandla lakhe ukhulekani. Ngidlule ngiye kuNdlovu, baveza ukuthi ke uNdlovu uzokhuluma ke into enokukhohlakala ezokwenza ukuthi ke uMamzobe ecabange kaningi. Okunye ke futhi abaphinde bakuveza baveza ukuthi ke uNdlovu uzozisola ngayo yonke lento eyenzakalayo and futhi ke nangomkhokha. Baphinde baveza ukuthi ke uNdlovu uzotshela kumndeni wakhe ukuthi ke usekulungele ukuthi ke bhekane noMthembu. Aphela lapha ke mbukela ama-teaser omkhokha. Ngiyophinda ke futhi ngibuye namanye ama-teaser. Ngicela ukuthi ungakhohlwa ukuthi ulike and ke usubscribe. Ake ngithi ke danke, ngiyazibongela.